Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ujabulise okwengane owayisilomo somsakazo Ukhozi FM ongezwe Mchunu ezwa izindaba zokuxoshwa komphathi uSibonga Ngcobo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwe Media kamala ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ushode ngamaphiko okundizo wayengumsakazo Ukhozi FM wagcina exoshiwe ungezwe Mchunu osephenduke ihlaya ezikhundleni zokuxhumana ngokuthuka abaningi ngoba engasasebenzi emsakazweni. Ungezwe Mchunu benengxoxo no King Zoso emva kwezindaba zokuvela kokusula komphathi Ukhozi FM namhlanje. Ungizwe ube nengxoxo no King Zoso uzwakale ejabulisa kwengane. Ungizwe ubuye wathinta abaningi ngesikhathi eveza into edabuse kakhulu ukuthi naye wayethi uyazamela emsakazweni kodwa ngebhadi wagcina exoshiwe nguye lo mphathi. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu bafethu ake ngidedele lengxoxo uzwele Ungizwe ekhuluma no King Zoso la ajabulise khona kwengane veza injabulo yakhe ngokushiya komphathi Ukhozi FM. Wala duba lapthatha ukuthetha babaga. Uyabaleka sizelo ukuthetha baba. La duba lapthatha ukuthetha babaga. You are happy. Ay. Oh. Hayi mfowabo ukhela uphela amantshisi ofethu aliphose endlini kayisho ofethu na uthi ngizamela abantu ababo ngizamela abantu abami